Yazi kungenzeka ukuthi le nto ayikuthinti Phinda. Kodwa uyazi ukuthi i-wrong. Iyakudla ngaphakathi. Asike sithi uqinisile-ke iyangidla phakathi. Ufuna ukuthi ngenze njani? Ngilale esihlahleni njengenyoni? Ngoba phela kufanele ukuthi ngiqhubekele phambili nami ngempilo leyo nto idinga imali. Leyo mali-ke khona le kufanele iqhamuke khona. Manje thina nesinikweleta leyo mali. Hey, uyabona uyabona namhlanje namhlanje ungathi uvuke wabona nje ukuthi namhlanje ngicasule. Cela ungangibangela isicefe. UPablo benoZama. Ah, hey. Sebesihlumeze iminyaka phinda. Iminyaka besichukuluza. Besichutha imali. Kanti bathi bafuna u-5 million sizothola thina. Abanazo inhliziyo. Abanazo. Ngidlela ngiboshiwe. Ngibe ngiyithwele abantu abanenhliziyo abangayenza leyo nto. Uhlelo uboshiwe ubuzithwela nto uvakashile nisehhotela lapha. Uthunjiwe wena, umuntu othunjiwe uhlala kanje aboshwe. Kodwa nawo silona igazi labo. Uyabezwa bayahleka njengamanje. Abakucabangi phinda. Uhlela nesiboshwa. Ngoba unogada nje kubona. Awusiyi umndeni. Mhlazane sebekhathele ngawe bayokulaxaza nje kanjalo. Uyabona yonke lento engishoyo kuwena manje. Mhlawumbe awunandaba ukizwa. Kodwa kuyofika isikhathi la amehlo ayovuleka khona uyibone into engiyibonayo nami. Ubone ukuthi ulele noSathane embhedeni. Ngiyakwazi ukuthi ngilele noSathane embhedeni. Sithembe. Ufunani? Yini esoyikhuluma la? Inkinga yakho ungishaya indiva kungabonisani nanokubonisana. Ufuna senzeni? Sihlale phansi siphuze itiye sibonisane. Mana Magwaza ngiyazi ukuthi amaphapha phezulu izokufaka emgozini lento. Vele amaphapha phezulu untanzi uphethe umbali. Umuntu angayenza noma yini ke. Ngiyakwazi lokho ingakho silana. Sobabili ngifuna ukuthi sisizane. Angifune sizo lwakho. Ngizwa ngithini? Nonke nje, nonke. Nalama phoyisa nithengiwe nina. Wena ubona ngathi mina ngiyimpubuze nje esebenza emaphoyiseni. Ngiyazi ukuthi ubani kumele ngisebenzisane naye, ubani engamele ngisebenzisane naye. Lalela Sibiya. Akusuwena engamthembi. Ilabantu osebenzisana nawo. Ngizwa ngithini? Wonke lamaphoyisa kwesifundazwe athengiwe uNtanzi, uNtanzi unamandla unemali. Sikhuluma ngento esesiyenza phezu kwayo. Angithi bona bavumele becabanga ukuthi vele siyazi ukuthi bathengiwe. Oh. Usuzohlanganisa umqondo omunye, siqhamuke neselilodwa. Oh, ninecebo nina, eh? Elami lona ngeke lisebenze ngani? Ngoba kusho nina, eh? Ngoba kusho nina. Ingathi ufuna ukuphenduka ukuphenduka iqhawe kuyo yonke lento. No, mina ubona ngathi mina ngiyakujabulela nje lokhu ngijahana ney'gebengu suke sidubulana nazo. Umsebenzi wakho. Ungakwazi nokujahana nesigebengu yini umsebenzi wakho? Ndodana kuyosiza ukuthi uthi wehlise umoya la. Uyasibona ukuthi isimo sinjani lapha nangaphakathi. Sibonge kakhulu. Liyashona nelanga manje. Ngcono ukuthi umane uhambe. Ungalingi. Ume endleleni yami. Ngizokuvulela igate. Siyakhuleka Simakade. Siyakhuleka moya oyingcwele. Siza kuwena. Sizilahla phambi kwakho Baba. Ngizocela Simakade. Ngizokhulekela uSathane esilwa naye ohamba ngey'nyawo. Sathane uqobo lwakho kuwumpangazitha Ntanzi osehlula abantu abaningi eSimakade. Siyazi Baba ukuthi singekwazi ukumnqoba ngobuhlakani bethu kodwa uma sikuthatha konke Simakade sikuphonsa kuwena siyazi Baba ukuthi uzosinqoba ube sibane kuthina usikhanyisele Baba. Emini Nkosi yezulu. Makube njalo Baba. Uphinde umbusise uMasa Nkosi yamakhosi. Esadwanguzela kuloba mnyama ukuze abuye nomakoti. Kule mini Nkosi yezulu. Ngithi bahamba nabo ke baba, babeka isandla phezu kwezimpilo zabo. Bebuye besaphila imphefumulo ihlangene nenyama. Siyakhuleka Jehova unamandla. Awukwaze wehlulwa yilutho wena. Ushilo ezwini lakho ukuthi esicelayo uyakusinika.